Bafu. Ngoba ngathi mhlawumbe ugibele ibhasi wrong. Bafu unenkinga la. Hayi, akusho wena ngiyakubona. Uyinkinga nje uqhamela lapha. Angimakhuzwa yona. Akangishayi. We. Ngo-past 12 ngiyakwazi bengathi ubukisa ngami Ntombi. Hawu, uyakushaya. Lalela-ke. Yabona mina angizwa nje inhlobo sidalo ngomfazi. Ngempela bafu. Uyangibona kodwa mina. Uyabona uMandwandwe lo? Phela wena umncube. Ngizela nkatha. Beswa ngami mfana. Uyabona mase ngibona ukuthi hayi njengamanje usefuna manje siye eqhupheni. Ngizomnika into yakhe. Uyamazi lo bani mfana lo bani? Hayi bafu ngeke umzame lo wami kanjani? Hawu, Makhuzwayo. uyamazi ukuthi phithana? Uyamazi? Awufunda naye ingane amakudala loyana. Uyanikhumbula imfundo ovondlo. Sifunda la ovondlo. Hawu. Uthi mayezongifaka. Ngithi okay, mani. Phela bafu. Uzolimaza. Okay. Kodwa mina ngeke ngizwe ngomfazi. Ngaka. Hayi, Mani. Bona. Uyabona uyangicheka manje uphuma emsebenzini uzobuya futhi uyangicheka manje. uyatheka. Uyafona. Mani. Hawu, umuntu wami. Hayi fuseke wena. Jesu. Sophekile yini lapho? Unkosikazi awumani lapha. Hayi uyazi le phone isebenza ngola speaker phela. Anginandaba ngihlaka naphi mina ingalifu igazile. Ngathi kwala endla ikleniwe njalo uhleli nje umqoka lapha. Uthini manje? Unamanga. Uyadlala. Bafu. Ngithembile. Yena Makade kazuyazi. usayenza sokhona. Uzophela uzulu. Hamba nawe la yodwa ngidila nawe. Allah.